Ngabe nje amapha amazwi ongabhekisa kuyena ukuthi umbongele mfowethu nalesizwe esesenzeke namhlanje sihle. Mhlambe iziphi-ke izeluleko ongamnika zona mfowethu? Ayihloniphi ingane yomuntu ukuze izokwazi ukuhlonipha. Befihlana ngale ndlela befihlane ngayo. Kube nje bezokugcina lesiyithombe besipha. Uyayiseka le ukuthi umakoti engaveli kwizoxhumana. Cha futhi ubudala ngiyabonga kakhulu ukuthi ube khona mfethu. Uzoperforma manje? Hayi kulungile futhi hayi siyabonga futhi. Amazwi-ke okugcina mfethu uyibongela nje kwi-album yakho njengoba iyenza amaholo uyenza amanga lapho ukuthi izoxhumana abantu beyiseka kakhulu beyisupport futhi. Mfethu engikwenza kwenzela abantu. Bonke futhi angikhethi ibala lamuntu. Ngiyacela nje abantu beqhubeke benze ngendlela abenzayo. Ngibona yenza kahle kakhulu. Ngibona yenza kahle kakhulu. Ngicela nje abantu beqhubeke bengisupporte abasupporta ngayo lo stream umsebenzi wami online. Nami ngiyathembisa ngizolo ngibingelela. Abafana bakhe It's a young. Mimi lapho thenga. Hayi kulungile futhi mntana siyabonga. Siyaphila mfowethu. Siyakubona mfowethu ulana uzoseka ukhuba mfowethu. Nangu ukhuba mfowethu uyathatha. Mhlawumbe imaphi wona amazwi ongawasho nje ukubongela ukhuba njengamanje ngoba kade ethatha nje namhlanje. Kahle ngizosho nje. Ngishiye ingubo zabo imbili embukweni. Ngithi nje abalale bebabili bevuse bathathu wami. Ilapho nje. Futhi-ke mfowethu wena omunye umbuzo wena mfowethu njengensizwe. Imaphi amagama azoba umphako ongamubona ukhuba ukuthi-ke njengamanje ngoba esethathile nje usezomele-ke enze kanjani maphi amazwi umphako? Izogada nje amagama akhe uma ekhuluma engakhulumi noma ngubani. Engaphinde ukukhuluma ngibona ngamathemba ngoba vele umuntu njalo. Amagama amaningi athi ivulisa amagama empela ayavuna ngoba amasokubonza. Hayi cha futhi kezwakala mfowethu sengigcina nje sengivala mfowethu ake ngivale ngomsebenzi wakho njengamanje olapha enkundleni zokuxhumana ungathini ukuyibongela abantu njengoba bewuseka nje mfowethu. Ngize kakhulu abantu album bangiseka ngaze ngathola ihashi ngenxa yabo Mfowethu ngibonge nje kakhulu umsebenzi wami eyenza ngezayo. Kuba ukhethu kubonakala. Simnandi nje ingoma zawo yazayo. Ngiyakuthembisa uhlale phansi unayo. Khona nje ingoma ezima kakhulu lapha abe ngiyachaza kodwa ngoba sekwaba khona uthasa. Lapho cha mfowethu ngisibonga kakhulu ukuba nawe bamkhulu Media Production futhi mntana. Siyabonga. Mfowethu mntana imaphi nje amagama njengamanje ongawasho ukubongela ukhuba njengoba esenze lesimo esihle kangaka emndenini wakubo nje waMpunguzi. Mfowethu umalanga sima ngoba lo mbuzo sokubuza ukuthi awufuni sikhulume esihamba. Ukhuba wenze okungaphezulu kwakhe. Wenze okulingana nobaba bakhe. Ngoba lento yokuthatha mfowethu akuyona into eyingane, akuyona into yabafana abancane. So ke mfowethu siyamthandazisa ngoba siyasiqonda isigaba angena kusona ukuthi sinezitha ezingakanani. Masikhuluma ngesitha ke asikhulumi ngomuntu, sikhuluma ngemimoya thizeni othola ukuthi ubudlelwano obuningi abusaphumeleli kamuva nje. So uma uvele wayingenela nje ungazange uyicele lento kubaningazi bayo. Simfisela okuhle mfowethu ukuthi engathi abakwabo abakubo abamnikeze wonke lo mqondo anawo. Sengazi ukuthi ngaqhubeka aphumelele umfowethu ahlale kahle kwande ingane sebenza ukuba phuma ingane zibeningi umndeni bantu okhuba bele Mhlawumbe-ke manje okugcina futhi Mavundla imaphi umphako ongamphathisa wona njengamanje ngoba esezohamba lendlela nje umuphi umphako ongamphathisa wona ngoba esezothatha nje lendlela le yempilo ukuthi njengamanje usethathe umakoti. Umphako mfethu engamnikeza wona ukuthi umuzi awakhayo wabampunguzi. Umuzi wakhayo kuzani uqondwa wena nayo yonke imigomo yakhona abakweni bayishiye kuwe. Singangena nje thina siphawule ngoba sifuna ukufanisa into yakho neyakithi. Kodwa iqiniso lithi umuzi wakhayo mfowethu wakini ungakhohlwa ukuyela njalo kubanikazi bawo ucelela inhlanhla nenkambo enhle. Nkosikazi-ke sengazi ukuthi angalokho eqhubeke njalo ukhuba emhloniphile nje njengoba kuyavela ukuthi umkhwezile kakhulu
wambeka esigabeni sentovukazi. Kuyinto enhle leyo-ke kulesi sikhathi sabafana asebajwayelwa amahewa bethatha izinto zemahhala, kodwa la ukuba uveza ukuthi uma ungumfana kukhona okuhle nokwehlukile okubonile kowesifazane. Uncomo ukuthi uye kubo, hlonipha abazali bengane, ubuyise ingane uyibeke ekhaya, uyenze umuntu omdala, inkambo enhle futhi. Cha Mvundla, umuntu omdala siyabonga kakhulu ukuthi-ke sibe nawo uMcimbi Production. Ngihlala kithi, siyabonga kakhulu. Nakhona.